leya nyanga leya kaMkhwanazi ngithukuthele kakhulu uyabona ngoba akekho umuntu onelungelo lokuphatha ngeze igama lami noma igama lika Makhandakhanda oil noma igama likaNkulunkulu noma igama nje lomuntu okholelwa akekho nalelo lungelo. Umehluko yonke into ngesikhathi sayo. Ngasho ngaze ngasho futhi ngathi ngibeka 3 days. U3 days 1 ngasho ngathi ku 3 days kuzomela ixolise. Hayi ukuthi lapho kwancengwa, kwangancengwa lapho. Kathi lo 3 days kuzomela ixolise. Ngani ngento eyayikhulumile. Ngobani? Ngoba mina ngiyasondela. Yaba njalo inkulumo yami. Ngasho futhi ngathi kubantu ngizobuyela kubona, ngizobazisa. Okusho ukuthi ku 3 days ngubeke ngoba uma ngabe umuntu wamandla, umuntu wepower, awuthathi izinto engathi ubuvela isicuphile isimo. Yonke into uyinika isikhathi ukuze umnike ultimatum umuntu ukuze ayihlulekele yena ukuze mawuso strike bangasha abantu abakuthandayo bethi kodwa awubungasamniki ngisho nethuba. Ngenhlanhla mangubeka ku 3 days lo wangasahleko ngasanani kuona ngangithe kufuneka phone axolise aphinde futhi enze ulive awahoxisa amagama ayekade wakhulumile uMkhwanazi. Ngenhlanhla akuphelanga ngisho nosuku futhi ngenhlanhla akusanga ngisho kusa wafika kuMkhwanazi la wafika uDablukusa futhi wangayisebenzisa leyo kufona imethod ngoba wabona ukuthi kwayileyo ngazi ukuthi ngeke ibe nesiqi indlela asebone ngayo ukuthi ngubani ufuna kube nesiqi akahamba ubusuku wasuka ngabo 1:30 manga process because ngabona isikhathi afika ngaso la ngabo 4 to 5 ekseni yabo. So uma ngabe sefikile ngithi ngiyicaze lento wangena sayohlala ngaphansi esigodlweni yabo. Mina ngaqhubeka ngayo consult ngangena ngaphansi kune underground yami lapha ngangena ehleli lapha esigodlweni lapha kwi reception la nimbona ehleli khona mina ngayongena ngaphansi ngaconsult kwipower still ipower kwathi why no imimoya already see all over kusetshenzwa lento. Ngabuya futhi ngamtshela kathi ndoda kuyaliwa manje wathi haya ngibe king mina la kuwena ngizoxolisa amazi kaMkhwanazi lawo utshela mina ngizoxolisa and njengoba ngizoxolisa nje usuka namhlanje uzobona ngumuntu oshintshile because sengiyakubona ukuthi ubani amazi wakhe la weza kumina mase sengiyakubona ukuthi ubani. Ngenhlanhla khona ama rules ke esinawo thina abantu bakamoya awulwi nomuntu ongalwi, not even umuntu awulwi nento engalwi. Ngisho ungabona inyoka idlula phambi komnyango wakhe iyoshona ngale kuthiwe emazulwini mayingalwi iyeke mhlawumbe iyofuna amanzi. Ngisho ungabona umuntu ekhombisa ukukuthanda nokukuhlonipha uma engalwi awulwi nomuntu ongalwi ngoba beke walwa nomuntu ukhombisa ukuthi yena akali wena uzolwa ngenkani ngoba uzama ukuimpressa abantu esebekuhlohlile noma nani lapho uNkulunkulu uzokubona njengomuntu ongakhathalela abantu. So uthe uMkhwanazi bekhombisa ukuthi akalwi and wadela konke wazofika sase siyaxoxa ke uma ngabe sixoxa ngabe nami sengimnika ke izingqinamba zeyivumelwano ekumele ayifeze ukukhombisa uxolo lakho ukuthi olweqiniso ngeke ngilongiveza la kusavumelana ngani. So lezo vumelwano ke esavumelana ngazo akakayifezi zonke kodwa kukhona okuncane akwenzile ukukhombisa ukuthi uyafuna ukuyifeza. Akayifezi zonke naye futhi uyazi le khona ayifezi zonke kodwa egameni lokuthi ukwazile ukufika kwakhona omncane kuyivumelane akwenzayo kukhombisa ukuthi nalokhu angakakufezi uzokufeza okusho ukuthi ngizokwenzani mina ngizoma okwamanje ngoba kalwi nami ngizoma. Izoqala lapha inkinga izoqala beke ngenzeka isilima kulezi ivumelane ezimayelene ngazo ngaqala ngenzeka isilima zangafezeka iyosuka lapho
okwamanje nje yonke izoba ku hold, kwenye yevumelwano ithi labantu ekade sebeqalile bekhala kukhona into abakhala ngazo, ithi labo bantu bazokuza kuyena lento ababethi bayayifuna kuyena, labo bantu usho bangaba u4 baba u5 akahlale phansi nabo abatotobise abamunithe, akahlale phansi nabo bayithole lento. Nabantu futhi abangathathi ngokulwa bethi hayi into yakhe ayisizanga sesiyaba, cha, hambani nohlala phansi naye azame. Uma esezamile senizehlisile wazama naye kwacaca ukuthi senikwenza konke, useyasho naye ukuthi angisazi ngizokwenza njani, ila songena khona ke thina sesithi ke akubuye imali zabo ke labo bantu. Kodwa kwamanje because uthathile wahamba nangaxhumana kuyivumelwano ukuthi akaxhumane nalabantu abafike balanda izinto zakhe, ezinye zezivumelwano because khona abafike bathatha izinto zakhe ekade bengakamfonele nokumfonela bebesayithulele lebethu khona, yabo. Ngithi labo bantu ke labo abahambe kuyena sivumelene ukuthi manifika uzontotobisa, uzokhuluma nani until asho athi sengihlulekile, yabo. Nawe futhi uzobonga ukuthi ayingeke ngilongigqiga khona, kodwa manje akwenzeki lutho, sengigqiga mhlambe 4 times, uzobe usuyabona yila ngizoqala khona ukuyingena. Sivumelene sesithi hayi ke akakubuyisela imali yakho uma ukuthi uyahluleka, noma wena uthi hayi no akahlulikanga nani, because angikwazi ukulahla abantu mina, angikwazi ukulahla abantu mina, and ngiyafika nazi ngiyanithanda, nazi futhi ukuthi angisoze nganilahla, ngizoqhubeka nginimele, kodwa into engiyonimela ngayo ngiyonimela ngeqiniso, ngiyona update futhi ngokuyeqiniso, ngiyohlala ngini update ke lapho ke ngokuyeqiniso. Kodwa please ungalwi nomuntu, ungalwi umuntu bekhombisa ukushona phansi, bheka bese nibheka ivumelwano ukuthi ziyafezwa yini. Kodwa once zangafezeka ivumelwano ezisuke zibekiwe zonke, lapho ke akusekho ngqinamba, suke izokhala nje 99 kambi futhi, yabo. Kusho ukuthi konke kokunye ngiyokuchaza kahle mase ngiza la ngithi hayi ke esasivumelana ngalo mkhwanasi usekwenze konke, ngiyofika nginitshele la, yabo. Umehluko ke ngisibona isidingo sokunitshela konke esivumelane ngakho, yabo. Lapha nje angichaza ngithi angiyona impatho, ngicela ngakufakela nami sikisi nawe bamba ukuthi njengoba ngimela abantu ngimabele ngayo yonke indlela, yabo, ngayo yonke ngobuhlakani, ngokunqoba. Buka nje mhla ka 5